Igqigqi yavele yagqilaza into yavele yakhathaza le nto. My name is King Ashu, umfana kaKhuzwa waphansi eshowe, umfana omncane nje bafowethu, ngikhuphuka nge-Ashu TV. Njengoba nazi nani ukuthi nginitholela zonke iy'ndaba ezenzeka ku-Facebook engisuke ngiy'tholile eziliqiniso. Ngoba ubona uChristiano Ronaldo lapho bayamemukela ezweni lase-Saudi Arabia, lapho ayodlala khona, lapho ethole khona amadlelo khona aluhlaza eqenjini belinganakekile. Lamthatha-ke umfana bamemukela uphathiswa kwenkosi. Yeyi wena, yonke indawo ibhalwe uRonaldo, uthi ushona ngapha khona to khona bhalwe uRonaldo. Njengoba ubona nje nakhu lapho uma ungena e-stadium, i-stadium obesigcwele phama ngale ndlela exa ukwenza besigcwele sithe qhu. Abantu befuna ukuzoyibonela uRonaldo, kuthiwa ulayini kuyothengwa amathikithi. Yo, kube nesiphithiphithi esinzima ngenxa yokuthi wonke umuntu befuna ukuyibonela uRonaldo. Nangu naye uphostile wabonga indlela abamemukele ngayo ezweni lakhona e-Saudi Arabia. Kubikwa ukuthi ipheji lakhona Instagram kephi ayanda abalifolowayo, ngisho nabadlali abadumile oNeymar sibabonile belifolowa abaningi nje bakhona. Yo, siyakhala bafethu, uChristiano Ronaldo inkosi.